uma kwenzekile wathathwa kanti abazali bakhe noma umkhulu wakho kwakufanele enze lento entwaso ebese ethi hayi lethana umzukulu uzongibambela kuzokwenzeka lesikhashana uphinde uphume futhi kungathathanga inyanga nensuku ngoba lento ayisona isiphiwo sakho kodwa manje ubusuzongenela umkhulu wakho yabo so iyahlukana bese ke uphuma ke usunika itask yakho sokuntila bese kuba nalaba abathi belele beyibona bengena bejula beyaphansi kwamanzi beyibona befundisa imithi nani lo muntu akathwasi kepha uhamba nomuntu othwasa emanzini so uma ulokhu uphuma bekufaka phansi kwamanzi ukhulu it's not that wena uzothwasa emanzini kodwa uhamba nomuntu othwase emanzini noma kwakufanele athwase emanzini so abantu abaningi ke banalento ukuthi njengoba ngiyomkhulu ngomezulu umkhulu kumina ingonyama ekumina so nina nikwazi ukubona ingonyama nibona mina melizwe ngoba ngingonyama emehlweni so ayitshela lento enzeke ephusheni isukuyenzeka kuyena kanti no so baningi ke abaclaim ukuthi bathwase ngaphansi kwamanzi akhuluma ngento enzani enzeke ephusheni lelazwe nanamhlanje belungu basal research yingakho beke benze ngisho noPopayi bama-mermaids basayifuna leya nto ukuthi kwenzeka kanjani yingakho uma beportrayal aboPopayi ababavezi ngabantu abamnyama baveza ngabantu abamhlophe ngoba bayifihla lento bazithi yonke into ifanele bona ngoba wena phakathi kwakho nomlungu wena ukwazi ukuhost ubungcwele umlungu akakwazi ukuhost ubungcwele uyakufuna nobungcwele uma unesifiso sokuqhubeka uthole ulwazi mayelana nehloko lesumkhulu Mngomezulu kade ekhuluma ngaso ukuthwasa ngaphansi kwamanzi qaphela ivideo ezo-uploadwa maduze ku-YouTube channel la azobe echaza khona ngenjula yokuthwasa ngaphansi kwamanzi siyathokoza siqhubeke silike sisubscribe ku-YouTube channel esigodlweni sedlozi kwaZulu ayithole